he has sacrificed with his son. And iloko sikhumbula in this month when we celebrate ukufa nokuvuka kwakhe ukuthi uNkulunkulu wasacrifice ngendodana yakhe yodwa ukuba kube yilo nalowo okholwa yiyo, okholwa ayo seye kubhiya, okholwa ayo yekugwayo, okholwa ayo ngasaqomanga, okholwa ayo ngakhulelwe, okholwa abe nokuphila okuphakathi. So we enter in Christ as we are. We enter in Christ isiphuza utshwala, we enter in Christ sidakiwe, we enter in Christ isibhema ugwayi, we enter in Christ sihlulwa isimilo, we enter in Christ sizele singashadanga, we enter in Christ sikhulelwe kube yilowo nalowo kholwa yiyo angabhubhi. Mase sike sangena kuJesu ngeke sisanjani sisabhubha. Mase sike safika kuJesu bese uJesu eyasakha ngezandla zakhe. uJesu asenze njani? Asakha aqwala umakoti wakhe, asikhipha imbimbi, asikhipha iappetite, asikhipha ukuthanda izinto ezibhedayo, asikhipha imvelo yokona, asikhipha obazalwane, sikhishwa ubani uJesu. Asifiki kuJesu sesikiyekile, siza kuJesu siza nawo. Yaza kuJesu angimani ngidiki ake sabanga ukuzilikela ngoba Jesu akazanga sholutho wangithatha ngomusa wakhe. So asiqali sikiyeke kodwa siza kuJesu sinako bese ngasho lutho asibambe ngomusa wakhe bese ezandleni zakhe inomusa bese yasigeza ngesigezo esikhulu esiyizwi lakhe asikwale uJesu uyibone sewuyekile okwakukuhlulile kanti usizwe uJesu. Manje ke in April we celebrate leyo ndaba enkulu ukuthi waletha wehla wafa wavuka as our sacrifice. So in this month, as this is our consecration, the Lord is teaching us and is gouging our love. Because in John 3:16, he says he loved the world, that he sacrificed his son. So when he wants to see the love, he check the sacrifice. Can you sacrifice your time for the Lord? Can you sacrifice your body for the Lord? Can you sacrifice your assets for the Lord? Can you sacrifice all that you are for the Lord? Can you sacrifice for the Lord? It is in this month of April la khona singalovi ngisho enkonzweni. Ngo-April i-sacrifice into ebuhlungu kuwe, into enjani bazalwane? So kusho ukuthi kule nyanga esenza khona izinto ezibuhlungu kithi ezifuna uNkulunkulu. So April is our month where the Lord is demanding us. The Lord is doing what? Tell your neighbor, say the Lord is demanding your time. The Lord is demanding you. He wants the whole of you. Praise the Lord. So if I was going to preach, I think I will introduce my series this morning. And it is titled, Sacrificial Living is a Life of Surrender. Sacrificial living is a life of surrender. Impilo yokunikela, yokuzinikela. Impilo yokuzinikela. Ikhona nenye indlela bengahumusha ngayo ngesizulu. A sacrificial living is a life of surrender. Impilo yokuzinikela, impilo yokwenzani? Yokuzidela. Thank you. Sacrificial living is a life of surrender. Ngitheke nina kule nyanga uNkulunkulu
is gouging our love. So in this month, we will look at Noah in Genesis 8, living a sacrificial living, and we will see what the Lord said. We will look at Abraham today in Genesis chapter number 22. But we will also look at Genesis chapter number 4 at Cain and Abel sacrificing, and we will look at the first man, Adam, in Genesis 2, given an instruction, a demand, that there is a first fruit that you don't need to touch. This is a month of giving God what is his that we don't touch. It is called a first fruit. He gave us Jesus as a first fruit. Why? Because sacrifice is a test of love. Somebody say, a test of love. Please come closer to me, because I'm about to finish. I'm introducing the subject of this month. A test of love is sacrifice. Mawufuna ukubona umuntu wakho ukuthi uyakuthanda, umuntu wakho ungamboni ngento eziningi, umbone ukuthi can umuntu wakho sacrifice for you. Someone said there are 4 pillars of love. 4 pillars of mawungakaze uthandwe lento uzobuya iqala ukuyazi namhlanje. Mawungaze nje uthandwe in life nje in general, ungakaze nje uthandwe, uyaqala ukuyazi lento engifundisa yona namhlanje, awukazi uthandwe. Mhlambe wakwajolwa kodwa awukazi uthandwa. Ngoba kuyenzeka ujolwe kodwa ungathandwa. Umuntu mayethanda umbona ngokusacrificeela amthandayo. Akwenzeka umuntu okuthandayo abe nento wena ongenayo yena ekuthanda. uNkulunkulu wathi mayethanda abantu wathi nginendodana eyodwa, I have only one son, and laba bantu abanayo indodana eyodwa, yimo nendodana eyodwa, kodwa laba bantu ngibanjani? Ngiyabathanda. Uthando lwase liyamphoqa to sacrifice. Waletha indodana wahlukana nayo, ngathi khala ithi Eloyi lamasaba kathando ngisho uNkulunkulu wami ungishiyelani. Kusho yona isitshela ukuthi yashiwa ubaba ngesikhathi eyisacrificer eyiphushela kubantu abathanda. Wasale ngenandodana ukuze abantu abathandayo bathole indodana. Bese kuthiwa ke lona indodana unobufakazi ngoba khona wasale ngenandodana ukuze abathandayo babe nendodana. Akakwazi ukukuthanda umuntu engasacrifice lutho. Mawuhlele eduze kwakhe mbuzo uyangithanda na? There are 4 pillars of love. Eyokuqala bathi a passion. When you are in love, you are passionate about something that you love. You must be passionate about something that you love. So when you are in love, you are passionate. That is why you cannot wait. Thank you. You cannot wait. You can't wait. You are so passionate. So umufuna ukuqala uNkulunkulu ngoApril uhambe ezoqala bangaka abangithanda. How many can be passionate about me? How many can say I cannot wait? Ngizokuthengela umbayimbayi. Dubulele izintaba. Yabona bangaka who are passionate abathi nje ngizodubula uMonday, Tuesday, Wednesday. Ngombayimbayi ngoba ngijaha ukuza kuye Thursday. Because I'm passionate, ngiyamthanda. You are passionate because you are in love with him. Passionate. It's a pillar of love. Umuntu okuthi uyakuthanda engenayo passion ngawe. Engekho passionate about spending time with you. Yebo makhuluma naye ethi hello. Yebo. Vala ucingo ngane wethu, phuma la. Phuma la. Awuthandwa lapho uyajolwa. Yebo. Buthini?
Oh, okay. Busy. I got a passion. The pillar of love is passion. Oh, mama. Oh, baba. Nesne. Mama ngisemhlanganweni ngizobuya kuwe. Une passion. Ngoba lo muntu uyakuthanda. Noma ebusy unesineke. Yabona? Noma ebusy unesineke. Umama ngizobuya kuwe. Konke ngisayiqedela Ndlovukazi. Awuyazi leyo nto. Hey ngisabhizi ngishilo kuzokufonela. Phuma lapho mntana mphuma bazokuheyira. Awuthandwa lapho. Bakithi umuntu bengeke nalinda ubuya phone ngoba bengishilo ukuthi ngibusy. Phuma lapho mfana wami bazokhetha. Awuthandwa lapho. There must be passion. It's a pillar of love. So God was passionate. That is why Jesus, when he came on earth, and every time, which why he would be moved with compassion, because he had passion for these people. Hallelujah. So it's the first pillar of love. Someone said, the second pillar of love is commitment. Somebody say commitment. Zokudla nawe kule nyanga kuzoba mnandi. Yabona kule nyanga ngizokwakha kuJesu ngikwakho othandweni ngikukhiphe endaweni wrong ngihlukanise nomfana obhedayo. Kule nyanga ngizokwakha ngakhe nomshado wakho mase phela uthando lubuye. Yabo? Yeah. Le nyanga sokudla. Number 2 pillar of love is commitment. Is what? Commitment. When you love someone, you are committed to them. That is why it is impossible to love someone and cheat on them. Awuyeki cheating ngoba unesimilo. Uyekiswa commitment. I-commitment iba khona ngisho feeling ingekho. I-commitment ikubamba ngisho nidinenwe nixabene ikubambe ini commitment. I-commitment ikuhlalisa nomuntu engekho ungambonanga for 3 months ngoba akekho usebenzele egoli wena useThekwini kodwa ikwenza ube pure esebenza phesheya mamchule wena uhle eThekwini. I-commitment ukuthi ngine commitment nokuchule angidingi ukuthintwa uye ukuze ngizwe ukuthi ngiyamthanda. I-commitment ithi ngiyamthanda. It's a pillar of love. It's a pillar of love. Kanjalo when we love the Lord, we are committed to the Lord. Angidingi ukuzwa isandla singithinta ukuze ngazi ukuthi ngiyamthanda. Ngisho ngingazizwanga isandla ngalelo langa. I-commitment yami kuJesu ithi ngiyamthanda. Kusho ukuthi lolu uthando lwami alikalwa ama-material things, alikalwa i-touch, alikalwa ukuthi unginikile yini ubufakazi mina noma kanginikanga. I-commitment. Uthando lukalwa nge-commitment. Lukalwa nge-commitment. Kenzeka umuntu angabi nemali yokukhipha kodwa abe ne-commitment yokuba nesikhathi sakho. Kuyenzeka uNkulunkulu angakuniki i-testimony abanike bonke kodwa wena ungayitholi kodwa i-commitment. So you pillar your thando, commitment. You're committed to each other. You're committed to God. He's committed to you. That is why even if there are days that you can't pray, but you still feel that the Lord was with me tonight. Because he is also committed to. Phela bazalwane bami ningayenzi relationship yethu noNkulunkulu kube le religion ibe one way. Our relationship is a two-way street. Uyangithanda ngiyakuthanda yenge. Our relationship with God is a two-way street.
mina nawe savumelana phambi kwe-altar ukuthi okwakho kwami okwami okwakho. When you have a relationship with God umtshela lokho ukuthi okwami okwakho okwakho kwami. We have a two-way relationship. You are committed to him, he's committed to you. Now this is my problem with you. God is committed to you, but I don't see your commitment to him. Should uNkulunkulu uthandana yedwa njengawe kwi relationship yakho. Ungathandani noNkulunkulu ngathi imjolo yaseThekwini. eThekwini akanqeni nje ugela ukuthandana yedwa. Uye zonke insuku I love you. Umfana zonke insuku methu. Thandana yedwa. Masithandana sobabili ngelina ngikusho wena, ngelina ngakusho yena, ngelina ngakusho wena, ngelina ngakusho yena, ngelina ngakuthenge wena igift, ngelina ngakuthenge yena igift. Ngoba sithandana sobabili. We are both committed to one another with God. Am I helping you? Yeah, I know this subject is a shashingeni. Ngoba inama examples. Yeah. See, ungathandani noNkulunkulu ngothando lwabafazi bamama balesi sikhathi balezi insuku uma kuyi Valentine birthday yakhe. Maku anniversary yomshado birthday yakhe. Maku Mother's Day birthday yakhe. Ana ngane njalo nawe kodwa Mother's Day ngicela igift ye Mother's Day baby. Maku Valentine ngicela igift yami ye Valentine. Ufuna yena okunjani? No, makwenze omunye naye umunye uyenza. Mina noNkulunkulu sinjalo. Singuqungu. Sithandana kanje. Commitment. Ithi uyathela ngiphuze nami ngithele kuwe uphuze. What makes me when I worship God, njengoba desenza la sidumisa uNkulunkulu, besithela kuye. Besithela kwicup yakhe. Yeah? Uma naye sesinikeza impendulo usuka thela kwicup yethu. Because we are both committed to one another. We are in love with God. Kona ngibanyatheli ncasi. Shuthi sorry. Yabona? Akuyi anniversary yomshado. Sobabili sithengelana ama gift. Akuwena ohlala uthengelwa. Ngoba kusho ngithandana ngedwa. Asithandane sobabili. Mangwenzela nawe ngenzele. Angicela ukuthi ngenzele. Angicela ukuthi ngenzele. It's a demand. It's a demand. Because we are committed to each other. Oh, I'm communicating. There are things that I don't ask from God is a demand. There are things that he doesn't ask from me is a demand. Because we are both committed to each other. He demands me to preach even if I'm tired. He demands me. That is why his spirit carries me when my body is tired. Because it's a demand. Kanjalo naye. Faneka nikeze ukuphila inyama yami ukuphila. Ngoba he needs my body. So faneka ngandisele insuku zokuphila. It's a demand. So that I can do his demand. He does my demand. Hallelujah. Pastor, once you are committed to God, there are things you will not ask. He will be demanded by the commitment. Uzophoqwa commitment. Baningiphikisa. UShadrach noMeshach noAbednego ngihlezi ngishumayela lento.
bathi bangabe benqaba ukukhothama idemand ye-commitment yabo yadimanda uNkulunkulu ehlisa uJesu kungakabi isikhathi. Bazalwane bami, ngokaPastor Lungi uJesu wayengaqala ukufika, esefika ngesibeletho sikaMary wafika umlilo oqothulayo, wangena emlilweni obaso uNebukadnezar kasikhombisa wawuqothula. Ngani uyamuzwa uNebukadnezar uthini? Ngithatha iBhayibheli nje mina lento uthi uNebukadnezar ubani lo wesine obukeka njengendodana kaNkulunkulu. Commitment yabafana yokunqaba ukukhothama yadimanda uNkulunkulu ukuthi ashintshe agenda yakhe yokuletha uJesu ngoMary, aqala afike umlilo oqothulayo. Masefika ngoMary usefika game 2. Commitment iyamphoqa uNkulunkulu. I-commitment kaDaniel ethandaza lapha yana every ntambama kosuku ethandaza uDaniel kwathi uma ngabe efaka emphondini wenkonyama, i-commitment iyaphoqa ukuthi the Lion of Judah remembered. Yamdimanda ukuthi Lion of Judah umembathe ke manje uDaniel awukakaze uvele umembathe umuntu ubuso bakhe bube ingonyama, umzimba wakhe bube ingonyama, kuzoqala kodwa kufika umoya ongcwele kuyiPentecost nje lento yokwehla wembathwe yake yaphoqwa i-commitment kaDaniel. Alimnandi iBhayibheli. Lento yaphoqwa i-commitment kaDaniel in the Old Testament. Lento lesiyibona bona beqala ukuyibona ukuthi kwehle umlilo ubembathe, amandla kamoya ongcwele mabephuma they turn the cities upside down. Yayingaqala ukwenzeka yenziwa i-commitment kaDaniel, kukhishwa umyalelo ukuthi ozokathandaza uzobulawa. I-commitment yamdimanda uNkulunkulu. Webazalwane bami, kunezinto ongeke uyithandazele mhla waba committed. Touch your neighbor and say learn to be committed. Niyazi bazalwane ukuthi kunengelosi emaki register yeinsuku zokuhlangana noNkulunkulu. Ingakho omunye umuntu umbona noma ngathiwa akavuthe enkosini, kodwa lento ukuthi uhlale khona, ingelosi ihlala imaka ukuthi ukhona njalo ngesonto ukhona. I-commitment leyo ihamba lento ibe umqulu onyukayo njenge-commitment, kuba ucommitted njalo kwi-appointment. Ubone lowo muntu impilo yakhe ilula nje, idlula abantu abakwazi ukuzila ukudla. Uyazi bazalwane bami, masihlangene la Cave of Adullam inyanga yonke sizothandaza, kukhona umuntu ongakwazi ukuzila ukudla, kodwa ngoba uyafika zonke izinsuku ngo6 ukudla kumhlulile ukuzila, kodwa uyafika ngo6 adlule wena ozila ukudla okwazi ukuza ngoLwesihlanu kuphela. Ngoba i-commitment mayimakwa kuthiwa present, Mambulu present, ozilile uMrs Mambulu absent. I-commitment, izinto ze-commitment zizele lo present, ziluze ozilile. I'll touch on it and say committed. Be committed. Yeah, lento ye commitment bazalwane i-sacrifice ikuyidela. Ngithe sacrificial living is a surrender, is a life of surrender. Lento ye commitment ishi surrender each and every day. Phela kumnandi zonke izinsuku kuya. Hawu. Akumnandi zonke izinsuku. No, khona izinsuku ungavumi ngazo. Angazi ngani nina nisindisiwe mina Nkosi yami nguyingane kaNomusa nje uNkulunkulu wami phinde uzingivukela inkinga. Kukhona izinsuku ongavumi ngazo sithole ngesontweni mina. Ikhona ingubo, ikhona umswenko, ikhona imoto, ikhona intshumayelo, kodwa nje umzimba awuvumi ngesontweni. But a life of surrender, a life of surrender, a life of surrender. Impilo yokuzidela. I'm too committed to quit. Ila hata phaya. Ngingene emotweni umzimba udown, ngehle emotweni umzimba uhigh. Commitment. Le nto nje ukuthi sekumele uvuke ngo6
Sewesikhathi ukuthi uvuke ngo6 ugeze uye esontweni. Ngingayi ngisho emsebenzini ngiye esontweni. Abazalwane umsebenzi lento. Asingakhohlisani phela umsebenzi lento, umsebenzi. Iphoqa ke impilo yokuzidela. Because it's a sacrifice you have to make. It's a sacrifice you have to make. Sizelani la inkonzo sizele ku sacrifice that we have to make. It's a sacrifice I have to make. I have to make this sacrifice because I love him. I have to make the sacrifice of waking up because I love him. Nyawo ivuvukele kade usebenza kanzima emsebenzini ngolwesine uze it's a sacrifice you make because you love him. Because you love him. Ingakho mase umthanda sacrifice la athi khona nina nzalo yenyoka ningikhonza ngeindebe zomlomo kodwa inhliziyo zenu zikude wayekade ehamba egawuja ebheka bangaka aba committed bangaka aba sacrificeayo aba committed to me bangaki osiyabona nje ukuthi bathi oh I love him ngesoprano emnandi oh I love him oh I love him kodwa ayikho impilo yokuzidela. Hallelujah. Hallelujah. Fanele kube khona impilo yokuzidela. So you are committed. Bengisasho kabazalwane ukuthi le mpilo ye commitment yenza ukuthi naye abe kube nama demands ngempilo yakho. Hallelujah. The third pillar of love is pleasure. Is pleasure. That is why you must enjoy ukuthandana noNkulunkulu. Kumele ukwenze njani? Don't enjoy it. Enjoy it. Ukuthandana nobani? Njalo sothanda. Indaba zalana nasi niyathandana noNkulunkulu. Nasi niyadumisana nje, niyathandana noNkulunkulu. Ngesikhathi umdumisa nawe uyakudumisa. Ngathi umphakamisa nawe uyakuphakamisa. Ngesikhathi umkhonza naye uyakukhonza. Ngesikhathi umhonorisha naye he honors you. Wena noNkulunkulu ninjani? Awumtshani wakhathani siyathandana noTsetsi. Engakho ngeke ube lonely uma uthandana noNkulunkulu. Ngisho singafika isikhathi sokuthi ube nomkhwenyana abantu abamnina amantombazana ami amahle. Ngisho singafika isikhathi sokuthi ube nomkhwenyana ubi lonely uma uthandana noNkulunkulu. Into ekwenza ube lonely ngoba ukwakafika ekuthandaneni noNkulunkulu usasonta. Ingoba usanjani? Ya usasonta. uNkulunkulu mawuthandana naye awubi lonely. Awubi because you are thandana naye. So there are pleasure. It must be a pleasure to be in love. There are pleasures of love. Bayazi kabashadile washo asanda. There are pleasures. There are pleasures of love. Hallelujah. Hallelujah. Kanjalo bazalwane mawuthandana noNkulunkulu, it must be a pleasure. Akumele kube umthwalo, kumele kube yipleasure. That is why when we come to the house of the one we are in love with, we dance, we dance, we dance, because it must be a pleasure. Because this is a pillar of love. Othandwe nje ongekho mnandi vele kuthiwa ubhekele. Jesus! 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 Kumele kube ne-pleasure. Glory and honor to the Messiah. Yeah. Madoda emshadweni kumele kube ne-pleasure. Hayi phela mina ngiyindoda yomZulu. Uma ngicane ngobuZulu bakho. Sicela i-pleasure. Ngoba sinjani? Sinjani bazalwane? These are the pillars of love. Hey mina ubaba wayengayenzi lento. Akuyeni baba angizange kubaba kuze ku sithandane. Cela i-pleasure. Cela i-pleasure.
Akabongwe ongabonwayo. The sacrifice, the subject of sacrifice month izoba mnandi kakhulu. Kumele kube ne pleasure othandweni. Ngavele ngisindwe yikhala lakho nje. Kumele kube mnandi, ungimotomotoze. Lo nkulunkulu kunjalo. Ubambana kanjalo. Uhlala nawe kanjalo. Bazalwane bami, ufuna ube happy. Ufuna usmile, uGod. Imagine uGod ufuna uhlale usmile. Akasona isigoloze esimehla bomvu nje ehlala esigade ubhede. Esiphethe isitswebhu. Ubhedelani heck? But siyashaya uNkulunkulu akekho njalo. He's a loving father. He's not a core narcissist. Kwayishola uMakhumalo. He's not a core narcissist. God is a loving father. The fourth pillar, which is what we are talking about, is a sacrifice. That's a pillar of love. And that is the important pillar in love, sacrifice. Saying in John chapter number 3, verse number 16, God loved the world that he gave, sacrificed his own son. Ngithi lena ipila yani bazalwane? It's a pillar of what? It's a pillar of what? Sacrifice. It's a pillar of what? It's a pillar of love. Sacrifice is a pillar of love. In fact, I want to believe lama pillars zobe hleli kanje. Kuba ne pillar. I'm not an engineer, but I want to believe that kune pillar kulama pillars. Okuyiyona ongathi mawungase uyisuse kuwe same time ileli building. Niyazo leyo nto bazalwane, a building will collapse mawungase ususa leyo pillar. Lawa amanye mhlawumbe lingantenga. Kodwa mawususa le, so I sacrifice ileyo pillar ongathi mawuyisusa icollapse impilo yomuntu. Uthando lwakho noNkulunkulu lucollapse because you do not sacrifice. That is why when you look at the Bible, the first man uNkulunkulu ambeka ensimini yase-Eden wamnikeza umthetho ukuthi ungadla yonke into in Genesis chapter number 2, yonke into esensimini. Kodwa kunesihlahla esiphakathi nensimu esingathintwa ngoba isihlahla se-sacrifice. In other words, eat everything but sacrifice to eat this. Get that? You get that? Because this is my first fruit. In your life, there is a month that KLMI, in your life you must have a certain time, but because you are a KC, that is why in the 12 months, we have 1 month that we say, this is our first fruit month. It's a month of the Lord. It's a sacred month. We can go groover in all months. We can sometimes not be on time at church. We cannot sometimes be on time with him. We cannot sometimes give. We cannot sometimes sacrifice. But when it's April, it's a sacred time of the Lord in your life. So we laughed at Asanda Mayetim. Umuntu umthanda. You sacrifice your body to him. And she was correct. Because uyamthanda. Angithi sacrifice indlela yokubonakala ukuthi uyamthanda. So uNkulunkulu mawumthanda, you sacrifice your body to him. Yingakho Asanda wathi nathi kusho Asanda, nathi njengabantu besifazane, kusho Asanda ongashadile, nathi njengabantu besifazane uma umthanda umuntu wesilisa, you sacrifice your body kumuntu wesilisa. Wayesho kulabo abashadile uAsanda. Angithi bazalwane, esho kulabo abashadile uAsanda ngoba umuntu mayela wenganywa ubuNkulunkulu, akhuluma amazwi kaNkulunkulu. So uthi yabona nje kathesho njalo wayesho ukuthi nina nishadile emshadweni wenu umzimba wakho akuwona wakho uphathwa yiqolo.
umama Mngcobo ungcobe khona awubi semudini noma ungabi semudini. Uma ufuna ubody, you sacrifice body. You sacrifice body. Yingakho umpostoli Paul nje right mayabuya nje umthetho ngishumayele kanje. Lalela yingakho umpostoli Paul uthi umzimba wakho mawushadile akusewona wakho. Owomyeni wakho. Akuwona owakho. Mawudinwa udinwa kugcinela. Umdino wakho nje awusukela ugcinela. Ugcina nje udinwa nje kugcinela. Ngale kwalapha usadiniwe. Laba bashadila ngazi nenithi niphawulani njoba nisingile. Kanjalo noNkulunkulu noma ngabe asukele kanjani uNkulunkulu ngoba engayenzanga into obuyifuna. Ukudinwa kwakho akugcine mawuke ufuna ubhodi. Wena wakho ukudina ngazi kufanele kugcine la uNkulunkulu akuthi uNkulunkulu he wants the whole of you. He wants the whole of you. Uthi ubuso bakho abunganyukubali. Ubuso, sho uNkulunkulu ngisho ubuso uyabugada. Ngoba buya sacrifice nobuso uNkulunkulu. Ingakho nje luleka kumele usicule luhlinile. Omhlinele uNkulunkulu. Bayede Nkosi yami ayibo. Mhlola kaNkulunkulu. Athi unyambazi wehla wehlile kuhle yabona ukuthi unyambazi umnika wonke uNkulunkulu umnika wonke ngoba ngisho ubuso uNkulunkulu uyabugada qhamuka ukululeka nophumeza ngemuva wehlile shinji wasa nonsense unenzeni uNkulunkulu wadinela uNkulunkulu wanyukuba uthi ngisho uzila ukudla awufuni ufunda lelo verse awufuni ufunda lelo verse uthi ngisho uzila ukudla ubuso bakho kanjani abanganyukuba so uyabona ukuthi uNkulunkulu ngisho athi umdinela kanjani ufuna wonke sacrifice yourself to him ukufuna ukuyidela ke bazalwane kusho ukuthini angingithe it's a life of surrender ukuyidela kusho ukuthi noma ngabe bengi emotion yami yokudina emotion yami yani kodwa ukuyidela kusho ukuthi I detach from how I feel to make him feel the way he wants to feel. I detach from my feeling to make him feel how he wants to feel. I detach from my feeling to make him feel like the way he wants to feel. No matter back, I detach from the pain of back to make him feel the way he wants to feel. Fun ukuyimprove. Futhi nxa nizila ukudla Ngisho uzila ukudla ninganyukubali kuphi ebusweni benu njengabazenzisi ngokuba bona banyakamisa ubuso babo ukuze babonakale ukuba bazilile. Hallelujah. Touch your neighbor and say he wants the whole of you. So uNkulunkulu ngisho athi umdinelo bazalwane unikela ngoba even ubuso bakho kumele bunyukubali. Ingakho bazalwane bami kumele ubuso bakho bunyukubali kumele ubuso bakho bugcwale ipraise because that's how he wants to feel. He wants to feel like you are praising him with your all. Uthi inhliziyo yenu yona mayenze njani mayibe mhlophe awusanikhohle bazalwane ivesi athi nifunda Thursday inhliziyo yenu yona mayibe njani kusho ukuthi uNkulunkulu akwazi ukumbekela into enhlizweni
I-sacrifice ithi ngisho enhlizweni akube njani. Phela nabazana bami ngiyanibona ukuthi uNkulunkulu azanigile. uNkulunkulu uyagilana. Hayi uNkulunkulu uyagilana bafowethu. uNkulunkulu yabo lo muntu engishumayela ngaye. Wathi umunye umfundisi ikhuzwayo. Hey bafundisi uNkulunkulu uyagilana wake wangigila. Ngiqeda ukuthi ngithi uthembekile. Ngiqeda ukutshela abazalwane ngishumayela ngithi uthembekile bagxuma abazalwane bathi amen. Uthi ngathi uNkulunkulu uyaprovide bathi amen. Uthi ngathi mangiphuma imoto empty petrol anginawo. Uthi ngathi ukuphusha ukuze ngisuke eduze kwabazalwane. Uthi avele yacima emgwaqeni. Ngisamanzi umjuluko wokuthi ade ngikhuluma ngaye. Ngithi uthembekile. Wangigila uNkulunkulu. uNkulunkulu uyagilana bazalwane umdube. Nina ngcono mina ngihlale ngimthembisa njalo ukuthi ngizovala isonto ngizokulaya. Ngizokulaya ngifuna ukubona uzenza njani ngizovala isonto engiphinde ke lapho mina. Ngidlale wena mina. Ngizovala mina. Ngizovala. Ayithulele nje ngoba uNkulunkulu is a man of mystery. uNkulunkulu wahamba wayocasha ezulwini lakhe akho ngisho yedwa wazikhona wayibalekela ukuthi soyokwenza njengeMarshall basihlale siyotoyiza khona. Waqasha ezulwini lakhe. Sangakwazi sonke ukuthi kuyiwa kanjani khona. Sonke salinda ukufa ukuze sifike khona. Ngoba sike safa ngeke sisabuya. Ngoba wayesazi sohlala somtoyizela. uNkulunkulu masekugila azagile wena uNkulunkulu. Sekugile kahle akugile uNkulunkulu umtshethi ngiyayiyeka phansi kwalento yobizo ngiyayiyeka kwalento nje ukukhonza ngifuna ukukulaya kodwa ngeke ngikhonze omunye umuntu ngizokukhonza khona kodwa ngeke ngisaya kokukhonza. Ngifuna ukukulaya wena uNkulunkulu yini lento oyenze kimi ekugilile uNkulunkulu ekugilile uNkulunkulu kagilane bese yayithulela mawuqeda ukusho njalo ngesonto ekseni kuvuke wena. Ugeze wena. Geze wena geze uayine wena uqoke wena azithulele wena uqoke wena uze la othenge ngisaya khona mina ngiyaye ngifike ngithe wena oshumayelayo ngithi mase ngeke ngangena uthoze yakudumisa Thixo ngithi thethe usezokushumayela ngizo sengicwela amandla ngiqeda ukuthi ngeke ngiphinde. Uthi ke nenhliziyo yakho kufanele kube mhlopheke. Ungibambele igqumbu. Uthi ubani oyokukhuphukela entabeni kaJehova. Shuthe endaweni yokuhlangana naye mawungena nje ukhuphukela entabeni kaJehova mawungena kulowa mnyango ukhuphukela entabeni kaJehova bese ethi lowo nezandla kusho ukuthi nezandla matters to him. uNkulunkulu akasacrificeelwe noma yini. Ufuna wonke. Ukufuna wonke. Athi izandla zakho kumele zibe mhlophe. Haleluya. Izandla zakho kumele zibe njani? So uNkulunkulu uyazidela mawufika kuye. Ngoba mase ukufuna avela kugcwalise ngamandla uthandazela umuntu onalento obuyixabanele yena lowo muntu ayithole wena ungayithi uke wamkhonza uNkulunkulu uthandazela abantu babe nezimoto wena ungabi nayo. Usho ukuthi wazwangigila uSimakade wazwangigila kodwa uyibona ngoba lempilo ifuna uzidela. It's a sacrificial living. It's a sacrificial living. We sacrifice. Sacrifice is a mysterious law in the spirit that can produce miracles in a man's life. Lempilo ke usugileke kanjalo bese mase kuphakamisa avela thuntuthi impabanga ezaleni ayihlalise namakhosi kwenzeka imiracle empilweni yakho. It because a sacrificial living is a mysterious law in the spirit that produces miracles for a man. Khona izinto wena empilweni yakho engayona umthandazo eziyimiracle khona umsebenzi owawuthola uyimiracle.
iBhayibheli eshumayela la wathi uke wabona ukuthi imali yakho yeholo iphele ngalolo suku. Kodwa yini ekuphilisile? It's a miracle, because a sacrificial living is a mysterious law in the spirit that produces miracles. Oh, hallelujah. It produces miracles. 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 I am a miracle. I'm a miracle. I'm a miracle. Mina angashawa istroke kwa left njoba ngifaka ihili nje mntanami, mina angashawa istroke kwa left kodwa uyangibona angitshekile enhlobo, I'm a miracle. Because sacrificial living, it produces miracles in your life. In your life. Ukudrive wena uvike inkomo endleleni uyivike uphile ungabi na lutho. That's a miracle, because you are a sacrificial person. Ngithi ke a life of sacrificial living is a spiritual law that produces miracles. Ukhona nongizwele lapho? Tshela into enamandla kabi lapho. Mase ngithi aka expand nje ugagashe kuyo uzoqhuma ikhanda. Uzokuvulela amavesi awu10 asho lento engiyisho. When you sacrifice, you must know you are doing a mysterious law. It's a what? Mysterious. Nanti verse phuthuma, Luke 16 verse number 8. Nanti verse phuthuma. Luke 16 verse number 8. I'm introducing this month and I'm closing now. Inkosi yambabaza umphathi ongalungile. 16:8. Look. And his master commended the unjust manager. Tell Luke 16:18 funda nini. And his master commended the unjust manager, not for his misdeeds, but because he had acted shrewdly by preparing for his future unemployment. Listen to this. For the sons of this age, of this world, non-believers, are shrewder in relation to their own kind, that is, to the ways of the secular world, than are the sons of the light. I want that verse. That is Luke 16:8. Inkosi yambabaza umphathi ongalungile ngokuthi wenze ngokuhlakanipha, ngokuba abantwana balesi umphathi ongalungile uyakwazi ukwenza njengani ngokuhlakanipha. Umphathi onjani ongalungile kusho ukuthi umuntu onjani lo ongakholwa kodwa uyakwazi ukwenza izinto ngokuhlakanipha. Sacrifice, it's a spiritual law. Qhubeka. Wa impress uJesu umuntu ongakholwa bekhona abakholwayo ngokuba abantwana balesi sikhathi ngoba abantwana bobumnyama bahlakaniphile esizukulwaneni sabo, they are wiser kunabantwana bokukhanya than the children of the light. Kusho uJesu, uthi uJesu laba bangakholwa bahlakaniphile kunabakholwayo, laba bangakwazi ukwashuka uRikabashanda bahlakaniphile kunabashanda, laba bangakwazi ukuthi in the name of Jesus bahlakaniphile nalaba bakwazi ukuthi in the name of Jesus. Kusho uJesu. And that is a wake up call. Uthini uJesu? Listen to me, bazalwane bam. If sacrifice is a mysterious law in the spirit that can produce miracles, if sacrifice, kusho ukuthi abantwana bobumnyama, they are more shrewd, they are more strategic in securing their immediate material future than the children of light. I wish labazalwane bebengizwa. Abantwana bobumnyama are able to keep a principle, a spiritual law, securing their material future than abantwana bokhanya. Is sacrifice. Try in ngesiZulu. Umhlatshelo. Singivale khona soyeka. Umhlatshelo uyi spiritual law. Lento yokusacrifice is a spiritual law. Ngicela ukubuza. Bangako abantu owezwa kuthiwa baya
hlaba kini nangakini abangakholwa abantwana bomnyama bahlakaniphile kunabantwana bokhanya because they are keeping a spiritual law ehlula abantu bokhanya. Oh Jesus, lento yokusacrifice is a spiritual law. Kusho ukuthi umuntu oke wayenza uthola ama result angama miracles empilweni yakhe. Manje abantwana bobumnyama bahlakaniphile kusho Jesu ngoba they are able to prepare, secure their future by keeping the spiritual laws. How many of the children of light are breaking the spiritual law called sacrifice? And how many children of the darkness are keeping the law, are observing the law of sacrifice? Lento yokusacrifice akuyona yabantwana bobumnyama kodwa abantwana bobumnyama bayayenza ingakho nakini ubhuti omdala njoba ekuhlala kuhlaba yena nje uye futhi oneyinhlanhla okudlula nina because he's observing a spiritual law and life is lived in the spirit. Nina ngithanda ukudla nje siyabonga wasebenza ubathi banqondo gidizela wasebenza ngenyama wasebenza sotobe ubathi sotobe siyabonga sotobe awazi lo muntu ukuthi is observing the spiritual law that you are supposed to be observing. Asisingisi, you are supposed to be the one who's observing the spiritual law in the kingdom of light, in the altar of the Lord. Kini when uyazi ukuthi ubhuti omdala umalume omdala njalo ngoDecember sengicela sihambe siye emakhaya njalo ngoDecember njalo ngobani wenzani ubhala ngisho imessage wena mphoso uzicela uxolisa abadla kuzowengawazi basekonzweni ekhaya kune family commitment phela abazalwane bala ekhaya sebehlakaniphe kabi abasasho ukuthi kunomsebenzi ekhaya bathi kune family commitment abathi umalume uhlabile bathi kune family commitment kusho amakholo asindisiwe bantwana bobumnyama bahlakaniphile nabantwana bokhanya njalo ngobani. It's a month of sacrifice kubhuti omdala kumalume ekhaya. And they observe that month. Athathe ubhuti omdala athathe umalume i20,000 i17,000 ayothenga ini khuluma nami manje wena uyazi usuke kuwena eThebeni athenga inkomo kuyodliwa inkomo nedombolo sufaka umhizo lapha emabhodweni nephinifa usuyokwenza amadombolo ngenyanga kabani kaDecember. This man every month without fail he observed the spiritual law. Wow. Umzalwane okhuluma ngezilimi wasekhele maye njalo ngoApril uNkulunkulu umnikile concentration ethi observe on this njalo mfethu ngicela ukubuza why wena njalo ngoApril ukhunjuzwa kodwa umalume akakhunjuzwa ngoDecember. Why fanele sivula amavesi njalo ngoApril kodwa umalume akakhunjuzwa. Umalume abafika phansi bezomkhumbuza makuzoba uDecember uyazi ukuthi sengiya kuleyo nyanga bese nifonela nonke ethi wozani anibizele altare lasemsamo wakubo wena. When you have the altar of the Lord in the house of the Lord in the month of April only the Lord wants you to ascend for the sacrifice. Afika chitha igazi umalume nonke nidle nijabule nihlangane nithi bekumnandi njena nokuhlangana nomndeni kukwami sasibagcinene no Aunt Gertrude sahlangana no Aunt Gertrude sahlangana kusho wena
umalume mangathi uyambuza nje ubhuti omdala ukuthi usipende emalini ngalomcimbi ngoDisemba iya la ko 100,000 ngoba khona amabhodlela. Wena usungazohlula ukuthatha 15,000 oyi first fruit yakho ulethe altar kaNkuluNkulu ngenyanga eyodwa uApril. Abantwana bobumnyama bahlakaniphile kunabantwana bokhaya. Are we going to live like that forever when we sikhonza uNkulunkulu omkhulu uJesu omkhulu oyisidudla? Sifuna ukuphila kanjalo kodwa thina sifuna ukuphila siziwula kunabantwana bobumnyama. That's in an era. It's a wake up call. God, Jesus was speaking kuma disciples akhe. Ehlelani vukani emaqandeni nina. Musana ukuvumela abantu bombuso bomnyama bathatha izinto zenu. No wonder manager yakho kuumuntu ongasindisiwe. Nivumela abantu bomnyama bathatha izinto zenu. Nithanda ngiyabonga emzala waze wenza nifuna lokho okuzayo anifuni hey wayefethu umuntu wasemhlabeni ongakholwa unenyanga a month of sacrifice because sacrifice is a law in the spirit. Ingakho nabayothwala banenyanga a month yokuyovuselela kuyaziwa makuyileyo month akathi uzila ngisho uzila abantu besifazane angathinti umuntu angatholakali azile ngoba uyazilelwa nako usayovuselela mase kumele kufingane yakho yomfana kumele ifeke manje sekuyileyo nyanga. That's a month. Wena labantu usebenza nabo abanye bakuphethe emsebenzini kodwa wena ngicela ukubuza uvike ngani. If you can't observe this law in the spirit, bazalwa lami ngake ngathi ngo2024 ngikhuluma ngesacrifice ngathi uma ngabe kunomthetho eSouth Africa uthi mawuhamba ngo220 emgwaqeni uzoshawa icamera uboshwe. Ngathi ngisho ngathi uzila ukudla icamera izokwenzani izokusha ngisho ngathi ubugijima ujaha ukuya esontweni icamera izonjani izokusha mangaba amaphoyisa ekumisa RTI unenzani lapha ezweni ekaduma zikumisa bafike bathi sicela ilicense abacela iBhayibheli ngoba when you didn't observe the law, you didn't observe the law of the road. Bethi sicela license bayithatha license bese bethi sicela uphume step outside the car uthi riba shut up step outside the car uphume bekuthatha bakufaka evenini uboshwe uthi riba shut up njengo Paul noSila awunjengo Paul noSila uboshelwe unga-observe umthetho uyagcinwa. Umthetho njani mawungawugcina umthetho uyaboshwa. Manje ngumfundisi benjaha inkonzo amakholwa bese ngilindile mfundisi sokhuluma nejaji lo thethwe boxini ngena phakathi bakufaka angathi ngihamba nomfundisi wami nosinesi yosebenza umfundisi wami umfundisi uDilas driver kaChaplain sathi masikhuphuka ngoba uyabona mawusuka empangeni uya ngasemtuba khona indawo emnandi lapha nako RTI imnandi emgwaqelo na RTI imnandi manje le ndawo uyambona nje esithole sasanda kufika ile Range Rover ezandleni zakho inceke kaNkulunkulu manje unezinto ayitofayo maye itofa le Range Rover ithi pa enjoy inceke ithi iPostoli uyabona ngisibambile steering ngase ngithi kuye uma uboshwe ungangifaki ngoba uzoboshwa hayi lapho iyahlabelela ke inceke hamba ivuza amavayizini la endleleni iyahlabelela ikhulume la ngelimi ngathi mawuboshwe ungangifaki sathi masithi idundu zamkhomba zamisa eceleni umuntu kaNkulunkulu because you must observe the laws. Zamisa eceleni ngathi ungasho ukuthi driver mina zibonela uthini waphuma hamba bayokhuluma naye kanti bekhuluma naye kwabuye elinye iphoyisa lathi khona ukwazi ukudrive la ngathi ngiyakwazi lathi hayi ngisho ngoba siyamthatha udriver siyombopha manje ngathi wakhe ayikho inkingi ngathi ayikho inkingi ayonixoxela le ndawo edla my name bahamba naye
ngehla ngemumva ngangena kwi-driver seat ngahlehlisa kahle nga-adjust isitulo sami sengilindele ukuyidumisa shuthi ke angazi ke bamfayina ke wagcina omunye emkhombisa omunye umthetho ongamfayina ukuthi hayi akangaboshwa akafayinwe shuthi bamfayina ke sehla nefine mina ngathi ngithi ngiyayidumisa ngifuna ukungena emgwaqo phela njengoba ehamba namaphoyisa namfanele ngiqhubeke nendlela yami lapho besiya khona umthetho uyagcina if you don't observe the law sawuboshwa kanjalo bazalwane if sacrifice is a law of the spirit if you don't observe it uzoboshwa in the spirit. Stand on your feet. Sacrifice is a mysterious law of the spirit that produces miracles in a man's life. This is a month of sacrifice. For us as kingdom citizens, we sacrifice ourselves, our beings, we start there. And we sacrifice our first fruits, our earnings, everything that we have. In this month, we bring it to the altar. We bring it to the altar. And the Lord was teaching you this morning to observe the spiritual law. Lift up your hands to the Lord. Mfundisi uGagashi.